Linabakambombo omnyamanazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Abazali bavale isikole Emgungundlovu. Lisenkantolo lo wayeyimeya yeTheku kanti imbungazo yolokuzalwa kukaMandela. Sanemukelene nebesilo kwindaba zethu ze1KZNTV. Akuzange kuqala ukufunda esikoleni samabanga aphansi bezokuhle primary school kwaMpumuze Emgungundlovu maphakathi nekaMthaniya namuhla njengoba kade kuvulwa izikole kulandela ukuthi abazali bevaleke isikole besabela ukuphepha kwabantwana babo. Laba bathu kwanda kwezigameko zokuhlaselwa kwesikole kubaholela ekutheni bathathe isinqumo sokuthi abantwana babo babangavusi namhlanje ukuya esikoleni. Kanti isikole sehlaselwe kwizikhawu ezimbili ngabalisa behlome beyizingovolo kwisigameko sokuqala kwadubuleka iphini kathisha nhloko. Labazali bathi bafuna kumnyango wezemfundo uxoshe lo thisha osuke efunwa yilezi gilamkhuba. Abazali basevizokuhle primary kwaMpumuza bathatha isinqumo sokungaba yise esikoleni abantwana babo besabela ukuphepha. Unothisha la ngaphakathi okukuthi kunezimo nezinkulumo ezikhona ngayo. So thina siya abazali njengomuntu engimela abazali kweSGB sicela ukuthi ke sidecide ukuthi sabazali sisivale isikole. Ngesizathu sokuthi abantwana bethu abaphephile nanokuthi ziningi izinto sezenzekile. Sikhona isigameko esenzekile ngoMarch dubuleka la ngaphakathi insolo za pointa kuyena kwaukuthi kuyadlula ngomhla ka23 kuvalwa izikole kuphinde futhi kwafika abapobhuti la okukuthi bathi bazofuna yena uthisha bamusho ngegama basho bathi bacela ukuthi ke uthisha yabakweleta ngaphakathi unemali yabo izinto nje zibeningi. Uzondi uthi akuphephile esikoleni uma kusakhona lo thisha olandelwa izigebengu. Ngelanga le shooting ingane ezinye zazigcwele zichwanuzeka ngaphandle zigcwele so nazo aziphephile vele ukuziletha la kwathina shoot sidayisa ngengane zethu. Sizocela nje ukuthi idistrict imtholele esinye isikole hayi la ngoba senzele ukuphepha kwengane zethu. Ikhansela lithethe lixhumaneke izikhawu eziningi nomnyango kepha kukho kungenelela okusekube khona. Kunengane ezihlala la kaMpumuza ezithola ukudla kwazi ukuqala masifika la esikoleni. Nanokuthi ke othisha masesihamba lezi ngane bazinika ukudla ukuthi zihambe ziyodla emakhaya. So njengoba ingane nje kade simaholiday namanje singafundile wa extremely worried ngalezo ngane ukuthi namanje azidlile and ingane kusazothatha isikhathi eside ukuthi zi-adjust from ama holiday nanokuthi zibuyele la esikoleni. So siyacela nje kakhulu kumnyango ukuthi sisacela ukuthi ke ubathathe serious abazali ufike la esikoleni uzolresolve lolu daba mawukuthi ngempela uyi-department eworried ngokuthi ke ukufunda nokufundiswa kungaphazamiseki. Kwesinye isikole Sweet Waters abazali baqhinqe ngaphandle belinde uthisha abaduba ukufundisa ngaphambi kokuba kuvalwe izikole. Ngomhla ka30 May sibona uthisha bengangeni ezikoleni bestrikeile beme lapha eqaleni komgaqo lo ngene kuwona. Sixakekile ke sakhathazeka ngoba besingazi ukuthi kwenzakalani. Abazange basitshele lutho ke kuzokuba namhlanje ilokhu bagcina ukusebenza mhla ka30 babuya mhla ka23 kade kungusuku lokuvalwa kwezikole. Besitshela ukuthi namhlanje bazobe bekhona besithi sizozwa inkinga abanayo ukuthi bangezi esikoleni kodwa ngebhadi ke sekuze kushaya lesikhathi abafikile. Siye samfonela ke nomhloli umncwabe sambuza ukuthi unalo nolwazi lokuthi uthisha abekho esikoleni wathi akanalo ulwazi. Ungqongqoshe wezemfundo kwaZulu-Natal uMbali Fraser usigxekile lesenzo. Inkinga ke yezigebengu sinayo nje la ngikhuluma khona njalo ngisho ukuthi ukuvikeleka kwesikole it's a societal issue. Abazali nomphakathi ibone siyayisithembele kakhulu ukubona ukuthi bakwazi ukuthi basibhekele ukuphepha kothisha nezingane zethu esikoleni. So ke lokho kwenzeke namhlanje ngiyafisa ukusho ukuthi akukuhle ukuthi abazali babamba abantwana kodwa futhi kukhona indlela abazali okufanele basibize ngayo ukuze sibone ukuthi hayibo konakele njengamanje ke u director ubaba uMabinza uhlangene nalezo izikole bayalidinga idalo lodaba. Kanti njengoba kuusuku lokuhlonipha wabengumengameli wezwe kuleli utata uNelson Mandela ungqongqoshe uMbali Fraser uhambele indawo yaseWembezo othukela lapho evakashele khona isikole samabanga aphezulu iDrakensberg Secondary. Sifuna ukuthi one school one garden
sifuna ukuqala lapho bese siyabuya ke uma seke sesitshalile ukudla okudliwayo sibuye size kuma plants njengalawo esiwatshalile ubhuti waka Hector obesiphathela isihlahla uyasitshela ukuthi uchazelwe omunye wabafundi ukuthi lesihlahla esisitshalayo namhlanje senza ukuthi nokuthi ngakho ke ngiyafisa ukuthi ibaleke kakhulu into yokutshala nje isihlahla usitshala nabantwana bebona ngoba silethi i-growth even nakubona kanti phela isihlahla ngithi uyazi ukuthi ke sine value nje yokuthi silethe impilo siyathanda ke kakhulu ukuthi sibakhuthaze. Uphinde wahlangana nabesilisa njengoba inyanga kaNtulikazi kuyinyanga yabo. Ngibone nabathe ukubabasha ngabona ukuthi isizwe siphephile ngoba namhlanje bazophuma bewokunye bazophuma bazi ukuthi yini elindeleke kubona asivamisile kuba nezithangami enjengalezi ngakho we are saying ngelanga lokubungaza impilo kaBaba uMandela akube khona abantu abazoshintsha bakhumbula ukuthi walwela lelizwe bakhumbula ukuthi kunamathuba ngokuboshwa kwakhe avuleleka. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngikwaMpumuza naseSikhoti. Inkantolo enkulu eThekwini KwaZulu-Natal yaqhubeka nokulalela ubufakazi obuye bethula kufakazi wesino bechaza kabanzi ngokubhala kwezincwadi zokukhishwa kwamathenda kumkhandlu weTheku. Lokhu kulandela ubufakazi obethule uphiko oluphenya inkohlakalo ngamathenda kumasipala weTheku obebuchaza kabanzi ngokuthi imiphi imigudu eyalandelwa ngesikhathi kuphenya ithenda ka320 million amarandi okuyamaniswa ekade imeya yaliTheku uZandile Gumede kanye nabasolwa abangama20. Nalamhlanje ithimba labashushisi liqhubekile nokuphenya ngembuzo mabhala nabahlukene bomnyango lo ophenya ngenkohlakalo lamathenda kumasipala iTheku njengoba ababili babo baqala ukusebenza kulolu phiko ngonyaka wango-2012 okuze kube manje. Osukwini la izolo ngesikhathi zamadina kungene uIbrahim Mohammed naye ochazwe ngomsebenzi abawenzayo kakhulukazi othinta izinto ezamaphepha zokukhishwa kwamathenda. Ukuye kwavela osukwini namhlanje kube sekuvela ngomunye umabhalane naye owaqashwa kulolu phiko ngonyaka wango-2012 kanti yena into ayivezile nayiqinisekisile yincwadi lezi ezisuke ziphuma kubantu abasuke sebenikeziwe umsebenzi wamathenda kanye nalabo abasuke benganikezwanga. Into ayichazile uthi incwadi abayibhalayo bafike beyibhale bese beyidlulisela kwikomiti kuyilona eliphasisa amathenda ngaphambi kokuba bayibhale bese beyithumelela abanikazi bezinkampani. Emva kwesikhathi sekhefu kube sekungena ufakazi wesihlanu yena ongumabhalane osesebenze iminyaka engaphezulu kwama20 kulolu phiko oluphenya ngethenda noma ngenkohlakalo eyenzeka kumathenda kumasipala iTheku. Itaqale wayiqinisekisa yizinto ezenzakalayo ngamaphepha ukuthi mangabe kuphuma ithenda iziphi izinto ezenziwayo nokumele ilandelwe. Uthi boni kakhulukazi into abeyibheke ezinye ngezokuthi bakhiphe isikhangiso mangabe ithenda isiphumile bese bayamkela bese kuba kushaya leso sikhathi sokuthi ibhokisi liyavulwa kubhekwa izinkampani okuyizona ezibhidile bese kuba ukuthi ikomiti kuyilona elibhekelela ukufaka kweinkampani nokukhishwa kweinkampani noma nokukhishwa kwemisebenzi yamathenda kube yilona elithatha izinqumo mayelana nalezo inkampani ezisuke seziyitholile imisebenzi. Umshushisi ubese ebuza lo mabhalane mayelana nezinto ezinye ezibuye zenzeke bangabe kukhona uphenyo olwenziwayo. Lo mfakazi uchaza ukuthi yena njengomuntu osesebenze isikhathi eside kulolu phiko uyalekelela ngokunikeza i-information kubantu abasuke bephenya ngalowo msebenzi ngaleso sikhathi okwangaphakathi nokwangaphandle. Kuzokhumuleka ukuthi ukuphenya kwaleli thenda la doti elibizwa u300 million amarandi waveza ukuthi lolu phiko lwathola isikhalazo ngomuntu ongaziwa kodwa kwathi mangabe sebelitholile baqoka inkampani IFS okuyiyona yayisiqhubeka nophenyo kuze kufike ekutheni kuvulwa icala ogumede bayaboshwa njengoba besenkantolo. Inkantolo ibisiguqa osukwini namhlanje ngoba izoqhubeka osukwini lakusasa kulandela ukuthi leli cala lilindeleke ukuthi lihlale inyanga yonke. Deboho Sibisi ngesenkantolo enkulu eThekwini.
Kuphelile ukukhathazeka kumphakathi wakwa-3 ngaphansi kwamasipala Alfred Duma njengoba imeya lomasipala wesifunda uthukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala elungiselelo mphakathi amanzi. Lo mphakathi busuhlala iminyaka engaphezulu kwe-7 yonke ngaphansi kwencindezi yokwentula amanzi. Kanti ke ilungu lomphakathi uDuduzile Mchunu uthi basizakale kakhulu njengoba beseke bephila ngokwathenga amacubane. Libuyile ithemba emphakathini wasezakheni kuwa-3 ngaphansi kamasipala Alfred Duma njengoba ompompi bakule ndawo sebesebenza. Imeya yomasipala isifunda uthukela ihambele le ndawo ukuqinisekisa ukuthi umphakathi uyawathola amanzi. uDuduzile Mchunu uthi bese kudlula iminyaka eyi7 bengenawo amanzi. Kusukela lapho ke nje 2017 nje azange nje sibe nawo amanzi engekho. Sihlukumezeka, ama-toilet ayabloka, ayanuka, asinawo nama-toilet angaphandle, siney'ngane, asazi ukuthi sokwenze njani ukuwasha nje nabe ngingasakwazi 7 years ngingakwazi bengile ngehla ngenyuka fanele kuyowasha le kude qhube ngamabhara. Ngihlukumezeke kakhulu ngamanzi. Uqhube ngokuthi udlulisa ukubonga njengoba bekunzima ukuphila ngokwathenga amanzi. Amanzi bese siwathenga ngifuna uqamba amanga nemali ibuye isiphelele sicele nabafana abasikhelele bafuni bagcine sebekhathele ngisho abafana de besikhelela abantu umphongolo nje bese befuna u50 ngathi hayi angisenawo lo 50 bese kunzima kakhulu sekukhathele ngisho abafana labade sibacela obhuti labasizayo labapharanyana bese bekhathele bethi hayi ayasebenzisa amanzi silala sikhathele. Ngiyabonga kakhulu nje ngijabule. Kanti imeya yomasipala wesifunda uthukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala iveza ukuthi umphakathi wanikela kumasipala ukhala ngodaba lwamanzi. Empeleni kwafika obaba basuka kule ndawo bezofaka icomplain ukuthi abanawo amanzi for 7 years. Sase sithi ke ngoba ninawo amanzi for 7 years ake siyoyibona lenkinga esinicake for 7 years. Nasifika la seza nabasebenzi basothukela sathi abaqale ngaleso sikhathi sifike kuyixazulula inkinga. Kubathatheke u2 weeks bayixazulule inkinga esihlale for 7 years. Bebejabuleke namhlanje njengoba babona nje baningi kade bebekhona la bezothi nje bathi bayabonga. Nathi ke sathi ke siyabonga ukuthi basinike ithuba lokuthi sibasebenzele ngoba umsebenzi wethu ukubanikeza amanzi ahlanzekile. Uqhube ngokuthi ukulungisa amanzi kule ndawo akufaka ngumkhandlu ezindlekweni. Lesikhathi ke ithimba lasothukela labasebenzi libheka amapipe lwaficile amavalve kade esonakele ayevaliwe amaningi bawashintsha akuzange kube yindleko. Isitoke besinaso ngaphakathi kuthina ngamanye amazwi lo 7 years besingekho isidingo sawo ukuthi abantu bangasokola iminyaka engaka kwakufanele ngabe kiwe nje kuma-store esitokweni sethu kwathathwa amavalve kwakhishwa amadala unakele kwafakwa amasha lokho abakwenzeke within 2 weeks. Ubeseveza ukuthi akufanele kube khona ingcindezi ngodaba lwamanzi endaweni yasezakheni njengoba ingqalasizinda isilungisiwe. Ayifanele ibe khona ingcindezi manje ngoba ama reservoirs agcwele amanzi sikulungisile konke lokho. Uma kukhona istradi singaphuma amanzi mhlambe kunamavalve avalekile esizokucela ke kumphakathi ukuthi ke basondele basazise ukuthi estradini esithila waphuma amanzi. Senze le exercise esiyenze kula kwaB ukuthi silandelele ukuthi agcina kuphi ukuphuma bese la engaphumi khona sigubhe sibone yini yenza amanzi angaphuma kunevalve yonakele sikwazi ukuyishintsha. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla ngisezakheni. Ake sithi ishelele etolweni nabeselo sibuye futhi nezinye zeindaba. Nina bakambombosho omnyama nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi ngezihamba phambili. Abazali bavale isikole Emgungundlovu. Lisenkantolo lo wayeyimeya yeTheku kanti imbungazo yolokuzalwa kukaMandela. Njengendlela yokubungaza usuku lokuzalwa kwalo wabakongumengameli wokuqala wentando yeningi lelu Dr. Nelson Mandela, umasipala umzumbo osogwini oseningizimu nesifundazwe usunikele ngamfaniswano esikole keikoleni ezingaphezulu kwe100. Imeya lomasipala uBongani Nyuswa uthi lokhu umkhandlu kwenzela ukubuyisa ithemba kulabo abafundi abaphuma emakhaya adla imbuya ngoti. Njengoba beyichitheke izwe lonke imbungazo yosuku lokuzalwa kwengqophamlando abangumengameli wokuqala wentando yeningi eNingizimu Afrika uDr. Nelson Mandela, umasipala umzumbe nawo kabusalanga ngaphandle kweluleni isandla kulabo abentulayo. Imeya lomasipala uBongani Nyuswa uthi ke kunikelelwe abafundi abaphuma emakhaya asaphila nobuphofu ukuze nawo bezozizwa bemukelekile kwezinye ingane.
Namhlanje usuku olubalulekile lomhla 18 kuJulayi. Usuku lapho siyaye sithi khona sigubha umsebenzi omuhle owenziwa ubaba uNelson Mandela owumongameli wokuqala wentando yeningi. Siyazi ukuthi iqhaza ubaba uMadiba alidlala ikakhulukazi libhekelele lokukhuphula izinga lemfundo ukuze abantu bakithi abamnyama ikakhulukazi bakwazi babe nekusasa elingcono. Nathi ke sihlele ukuthi sihambele le ikole nje siyonikela ngeuniform ebantwaneni bethu ikakhulukazi laba baxakeke kakhulu kunabanye. Siyaqonda ukuthi kubalulekile ukuthi umntwana meke esikoleni azithole efunda ngaphansi kwesimo esizomenza ukuthi akwazi ukuthi akhululeke emoyeni. Sihleleke uniform esihambisayo ngosuku namhlanje bese siqhubekela siya kwezinye indawo. Imeya kithi ukuyeka isikole ngenxa yokungabi nawo umfaniswano kwalehlisa kakhulu izinga lemfundo kuleli eminyakeni eminingi eyedlule. And siyaqonda ukuthi baningi kakhulu abantu abantwana bayeka isikole ngaphambilini ngesikhathi before qale uhulumeni lo wentando yeningi. Abayeka isikole ngenxa yokuthi bengabi nayo imfaniswano ezobenza ukuthi bakwazi ukwamukeleka endaweni eyisikole. So ke lokho nje kukodwa kwahlisa izinga labantu abafundile eindaweni zasemakhaya. Iyona ke enye izinto ke nathi esithe sizogxila kakhulu ekutheni kulosuku namhlanje sivakashela izikole siyolekelela ngawo yonke indlela esikalika ngawo uhulumeni. Ezindabeni za1KZNTV kubi kumqondisi Myeni Richards Bay kanti ke udaba lihlanganiswe uNkosikhona Sigananda Shezi eMzumbe. Inhlangano ethekelisa ngegazi kuleli South African National Blood Services SANBS ngamafuphi ithi ibhekene nengwadlo kwentuleka kwegazi njengoba kuzolonke igazi elikhona lilingene nje izinsuku ezintathu kuphela kanti kwaZulu Natal kwele kaMthaniya igazi elikhona lilingene nje izinsuku ezimbili. Ukhuluma le nhlangano uDennis Ngongoma uthi baqala umkhankaso abawubizwa ngeMandela Week Annual Drive lapho benxenxa khona kumphakathi ukubuvakashela izikhungo eziseduzane ukuyonikela ngegazi ukuze ke kuhlengeke impilo yabantu. Umhla ziyishumi Ntulikazi usuku okwazala ngalo lo wakumongameli wokuqala kuleli wenkululeko eNingizimu Afrika uTata Nelson Mandela. Lolu suku ke olwaziwa ngeMandela Day yilapho ke izakhamuzi zisuke zinikela ngesikhathi sazo ekwenzeni okuhle emphakathini okwaziwa ngokuthi ke 67 minutes for Mandela. iSouth African National Blood Services okuyisikhungo esithekilisa ngegazi kuleli siqhubeke umkhankaso waso wokunxenxa abantu ukuba banikele ngegazi nokumkhankaso bawubiza ngeMandela Week Annual Blood Drive. Njoba ngasazi ukuthi uJuly inyanga ebizwa ngokuthi Mandela month bese kuthi usuku namhlanje umhla ka18 iMandela Day. So nathi South African National Blood Services siyawunxenxa umphakathi waseSouth Africa ukuthi awuye ezikhungweni zokunikela kwegazi uyonikela ngegazi. Igazi njengamanje liyashoda kakhulu. eSouth Africa nje yonkana sinegazi elingalingana izinsuku ezintathu bese kuthi eKZN sinegazi elingalingana izinsuku ezimbili. So siyawunxenxa umphakathi ukuthi awuye ezikhungweni zokunikela kwegazi uyonikela ngegazi. So South African National Blood Services sifanele ukuthi sibe negazi elingalingana izinsuku ezinhlanu. So lokho kusho ukuthi asikwazi ukunikeza izibhedlela igazi elanele abantu abalele izibhedlela abadinga igazi abakwazi ukuthola igazi elanele. uNgongoma uthi ke umuntu onikele ngegazi usekazokwazi ukuthi aphilise abantu abathathu ubese eqhuquzela laba abanikela ngegazi ukuthi benze isiqiniseko ukuthi ke igazi labo liphephile futhi ke lingakwazi ukuthi lidlulisele kwabanye abantu. Sisiba encourage abantu ukuthi abazonikela ngegazi fanele uzonikela ngegazi wazi ukuthi igazi lami liphephile ukuthi nganikezela omunye umuntu. Uma uwazi ukuthi ukwazi beka engcupheni musa ukunikela ngegazi linda qala uzuthole uzuye endaweni la kuhlolwa khona ukuthole ukuthi igazi lami liphephile ngoba phela sikhumbula ukuthi musukunikela ngegazi ufuna ukusiza labantu abasuke belidinga ezibhedlela ukuze basinde nabo. Kanti labo abanesifiso sokunikela bangavakashela ke izikhungo zalenhlangano esitholakala kuwo wonke amadolobha kwaZulu Natal noma ke beshayela inombolo yalesi sikhungo yamahala ukubheka ukuthi siphi isikhungo esiseduzane nabo. Lezi izindaba zi1KZNTV ngingosamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Ithe ichithisaka kembungazo yokuhlonipha usuku lokuzalwa yekalowo bekade ngumengameli wokuqala ngaphansi kombuso wentando yeningi ongasekho uDr Nelson Mandela kukhuthazwe ukubumbana ukulekelela abahlwempu kanjani nokugcina izimfundiso zikaMadiba ngesikhathi ke kuqhubeka uhlelo lokukhuculula imihosha kanye nechweba laseThekwini.
Gladson Songelo wakwa-Aquil abebeqhubakela umkhankaso uthi inhloso enkulu yalokhu ukuvuselela ukubaluleka kokululaka isandla kulabo abahlwempu nongezinye zezinto ezazibaluleke kakhulu kuMandela. Kubungazwe usuku lokuzalwa laloyo owaba umengameli wokuqala wakuleli omnyama ngokuhlanza izindawo ezifana nemhosha kanye nechuba laseThekwini. Labo ababamba iqhaza kulomkhankaso bachitha imizuzu engama-67 bezinikele ukwenza okuletha ushintsho. Baklina ama-streams imfula noma indawo ezingasemfuleni ukuze kungahambi ukungcola ngoba imfula siyazithela olwandle phela. Ungahambi ukungcola kuze kuyochithekela olwandle kugcine kufinyelela kuzo lezi zilwane. Nangaphandle kwaloko nasemphakathini yethu siyakhala kaningi ukuthi awusafa omiyane izifo ziningi azipheli okunye kwakho kudalwa ukungcola. Uma kuhlanzekile nasemphakathini yethu kuyakwazi ukuthi siphile kangconywana. Yebo iMandela Day 67 minutes kodwa inhloso enkulu ukuthi kuvuseleleke ebantwini ukuthi ukwazi ukuthi njenganomuntu uzinikele wenzele omunye umuntu into. Yikho makuyiMandela Day awenza into ekhaya sishiya ama-companies ethu sishiya amakhaya sizela ukuzowenzela umphakathi. So ukufundisa ukuthi asikwazi ukuthi njengabantu senzele abanye abantu izinto. Kumele kube relevant lokho empilweni yethu njengoba sikhula imiphakathi yethu iyantula kakhulu sibona ukuncipha kwemisebenzi abantu abaningi abasebenzi ngokwezi izinto enjalo ungakwazi umsebenzi nomunye njengoba ngikhuluma nje nge-recycling mase efundile obengazi ukuthi hawu kanti ngakwazi ukucosha amabhodlela akhwele ngakwazi ukucosha ama-cardboard ngihambise for recycling ngalokho singakwazi nokuphila naye. Ukuzokhumuleka ukuthi lolu suku lwabekwa ngokusemthethweni ngokuvumelana umkhandlu we-United Nations ngonyaka u-2009 nalapho ke uMadiba ayihlanganisa khona iminyaka engama-91. Imizuzu engama-67 iqhakambisa iminyaka ayichitha elwela inkululeko kanye nokulingana kuleli. Nakuba esadlula emhlabeni ukuhlonishwa kosuku lwakhe lokuzalwa kusabungazwa namuhla. Ababeyingxenye yalombungazo bathi ke bafisa kululwe isikhathi esichithwayo ukubungaza amagalelo akhe. Lusho lukhulu kuthina ukuthi sikwazi ukuthi celebrate usuku le-icon efana noBaba Madiba. Sonke siyazi imisebenzi ayenzile for i-country so kubaluleke kakhulu kube kuya ngami ngabe mhlambe akube usuku olulodwa mhlambe kuba insukwana nje noma mhlambe inyanga enzibe 2 noma zibe 3 ukuze sikwazi ukuthi si-improve ey'ntweni ey'ningi esizenzayo nezinto abantu abaningi abazenzayo namhlanje. Lucky once in my career I was a football player so I shared a room naye one day sidlala i-African Nations Cup so it's very important ukuthi ukwazi ukubekezela empilweni ukuze ukwazi ukuthola whatever that you are looking for in life. Abebeyingxenye lombungazo baphendula umbuzo othi ke ngakube lolu suku lusho ukuthini kubo. Utata uBaba Mandela wahlanganisa kakhulu izizwe sizonkana nje njengoba kucelebrate nanosuku lakhe lanamhlanje. Yena nje umuntu wavelela waqhama nje impela ey'ntweni eziningi ezinjengokuthi sizwane si-South Africa nezwe lilonke kuhlanganisa nje uhlobo labantu. Usuku lwaMandela lusho ukuthi ulo naloyo onwakho okuthize usho ukuthi kumala aphe omunye umuntu owadela impilo yakhe for isikhathi eside for us. So I think kuthina as the generation yakhona manje it's important ukuthi sibe selfless in ukusiza abanye abantu like utata did. So into ebalekile ukuthi siqhubeke into ayiqala. It's something huge and in an impact enkulu because even nakuthina even the generation that is here still to come kumele kube into eyaziwa ukuthi there was someone owaya ejele for the country to be free and we should continue being free in the right way. So I think nje into ebalekile ukuthi we continue his legacy kungabe ukuthi iphela ngegeneration yethu. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siphinde sithi shelele etolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona sifolo sangazo namuhla. Abazali bavale isikole Emgungundlovu. Lisenkantolo lo wayeyimeya yeTheku kanti imbungazo yolokuzalwa kukaMandela.
Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.97 cents uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-23.53 cents kupondo waseBrithani, libe ngu-20.25 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,962.44 cents i-ounce, kuthi intengo yokwelo engahluziwe yona ibe ngu-$78.50 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana besitayela iminwana phezulu iMamelodi Sundowns ilokhu liqhubeke njalo nokukhithiza emakethe ngenhloso yokuqinisa isquad salo njengoba selisayinise uThapelo Maseko osuka kuyimbangi zayo iSuperSport United. Lokhu kwenzeka nje lo mdlalo usanda kushaya into ecokeme kwiqembu lesizwe labadlali abaneminyaka engaphansi kwama-23 nokulapha ashaya khona igoli bedlala neCongo Brazzaville ngenyanga kaNdasa kulonyaka. Nomdlalo oneminyaka engama-20 obudala usize iqembu lakhe leSuperSport lakwazi ukushaya amagoli amane kwimidlalo engama-25 ayidlalile kulona. Lo mdlalo beyingxenye futhi ke yeqembu lesizwe elidlaleke neMorocco kokuhlungela ukuya kwimidlalo yamazwe ase-Africa ye-AFCON ezobanjelwa e-Ivory Coast ngoMasingana uJanuwari onyaka ozayo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathe oshubuhangwa washisa ikhotha zasedlebe kwawokosha nesemabedlane siyaguqala.